Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yase-Ivory Park bude buduze nomgwaqo omkhulu obizwa ngokuthi ke uFreedom Drive. Indawo ke lena engekude uma ngabe ubheke esiteshini samaphoyisa sase-Ivory Park. Sekudutshulwe kwabulawa umshayeli wetekisi oneminyaka engama-47 ubudala 47. Kube ukuba ke kuqhamuke abasolwa abangaziwa behamba ngemonto base ke bengena ngaphakathi lapho ebekade ekhona okuyindawo ke yokuthenga. Nakuba ke sithola ke imbiko yokuba umuntu obezama ukuthi ke kwazi ukuthi eze kule ndawo ngenhloso ukuthi akwazi ukulungisa ke iledo yemonto lena eyitekisi ke Quantum abekade ke hamba ngayo. Kube ukuba ke laba basolwa bafike nje ke bangabuza lutho kungaziwa nanokuba ke ngabe bekubangweni base ke bedubula bebhekise kuyena. Singaqinisekisa ukuba abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko kanti ke bathe uma befika base bememezela ukuthi akasekho emhlabeni kuyo indawo yesigameko. Amaphoyisa ase-Ivory Park ukufaka phakathi ke nabaseshi babizelwe endaweni yesigameko kanti ke bazokwazi ukuthi ke bephenye icala lokubulala. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe uAsisipo Figlen, ekhona uDerek Phukela shot by Hauser, ubanele uBrazo Sondlo kanjalo ke noSihle Ngwini. Kanti ke lo mbiko siuqophe endaweni yase-Ivory Park bude buduze nesiteshi samaphoyisa kungekude kakhulu bakwethu nendawo lena ibizwa ukuthi ke i-fire station khona la e-Ivory Park.